Siyekeleni intombi zakithi kwaZulu awusuka semkeke Tinqole masondo awuthinto umthinte Tinqole masondo awuthinto umthinte Tinqole masondo awuthinto umthinte Awinqole masondo awuthinto umthinte Awinqola awuthinto umthinte Ninqole masondo sonda awuthinto umthinte Ninqole masondo sonda awuthinto umthinte Ninqole masondo awuthinto umthinte Ninqole masondo awuthinto umthinte Sanibonani. Ayimi nje koze kuvalwe. Lezi ingane zizodlala ushameni. Ushameni ke umculo ofana nomvalelo. Ushameni uvele uma sisuka emakhaya siya emadolobheni noma esilungwini siyosebenza emajalidini. Abawaziyo isihluku sobandlululo abantu babefika khona indawo uthi kwamuhle kusho lapha kufanele kube nesipecial pass sokuhamba edolobheni nepasi lokuzwe nebhuma lelofanele uliphathe. Uma befika babethe emadolobheni babephatha incwadi ebhalwe inkosi ukuthi wena usedolobheni uzosebenza uvunyelwe. Bese befaka lapha kwamuhle kuthatha ihosepipe bagunule babenqunu bese befuthwa ngamandla aphuma ngamanzi aphuma ngesankahlo ongaze usibone kuthiwa bakhishwa amazenze namagciwane. Kwase kwakhiwa amahostela kuthiwa abantu besifazana abanjani abafuneki. Kwase kuqala angithi thina sivele emakhaya izonale inkohlo isithi banongoma seyifaka amabhuluwe emahlabathini into seyiphinca amaphayima banongo seyifaka amabhuluwe emahlabathini into seyiphinca amabha. Ukhumbule uphi ekhaya ushameni angithi lenzi ingoma ushameni uqala ngokuntshontsha bahlale emajalidini ngemuva kuthiwa anofika madoda sizodla ingoma. Umvumo wasemakhaya useyabuza kumlungu mayifika athi who is the chairman of this gathering? Angithi bayaqula lapha umlungu angithi bayaqula ngokuntshontsha usefika umlungu ubuza ukuthi ubani ushameni walomcimbi kwase kuzalwa ini ushameni. Ingakho ke sinonyawo kaShameni. UShameni unyawo usendleleni yokuvuma nasendleleni yokusinya yokugida. UShameni abantu bokuqala baqhamuka nefolo. Ngiyabona abantu besikhuze nomzansi. Yes. Kodwa safika nefolo kuShameni ukuthi insizwa imanje la sengena khona intombi zidlale ini uShameni. Kodwa uShameni kwangowethu obuzalwa emahostela nasemajalidini. Yithi abantu bakaShameni. Ingakho ke sidlala ingoma. Inqole masondo awuthinto umthinte ninqole masathi inqola awuthinto umthinte ninqole inqole masondo awuthinto umthinte ninqole masondo. Buy one get one free. I can. Asilingani ngamandla asilingani
basalembi nesandleni ibomkhulu bethu basalembi nesandleni ibomkhulu bethu basalembi nesandlwana omkhulu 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 bethu basalembi nesandlwana Bengizo
Yes,